600 million was a waste of time and a waste of money. So you must behave like abantu abaziyo ukuthi azizile kuzodlala la. Uhulumeni unqabile ukunilalela. Musanike ukufana nawo niba amahlongandlebe, nina nona amahlongandlebe. Nina navotela ukuthi nithola izinto enizifunayo. Beze la ukuzonitshela ukuthi why benganinikeza into enizifunayo. Ngeke umuzweke umuntu umemeza. Futhi sovula indlebe, sivala umlomo, baqede uma singavumelani nabo sizobatshela afterwards. Nanokuthi niyazi indlela engingabatshela ngayo msane kulokhu sibanga umsindo into esiyibonayo. Uma bekhuluma kahle beninika into enifunayo ngizoqhubeka ningamashi ngihlale emakhaya kodwa uma enganinikezi ngizoqhubeka nibe semgwaqeni until nize nithole into enifunayo. Okwanamhlanje amshona bayabona ukuthi akekho umuntu ohlelele okushini njengamanje ngoba vele sonke even imisebenzi asinayo. So le mali engabe ithathiwe yaqasha amaphoyisa yilabo lele ngayo emahotela la. Bazonitshela ukuthi yipi ingozi abayibonile eyenza ukuthi baspende le mali ukuze banitshele sicela ukuthi nibalalele. Izoba incane program kuzokhuluma iMarch and March, kukhulume uDeputy Minister. Emva kwalokho ngoba sihlale eParliament sonke la. And ngifuna ukuyilungisa lento ukuze sicabange njengabantu abaphila ngo2026. Abantu abaseParliament zonke inhlangano siyadinga ukuyitshela ukuthi uze sivotele kumele ikwazi ukwenza into esiyifunayo. So masiyibiza zize lamsana ukuyithethisa. Siyazi ukuthi senzani thina. Lokho sinakho ukucabanga siyekeni sikwenze. So akekho umuntu uzotshela umuntu ukuthi akhiphe isikipha senhlangano la. Ngoba inhlangano kufanele ifike siyitshele ukuthi asufuna umsangano. Sibatshele beyiqokile izikipha zabo. So asiyekenike lento ukuthi hayi ANC MK IFP sibafuna bonke la ngoba nonke liphilo ngakubona ngokuhlukana kwenu. So nizovotela labo bazosinikeza ukuthi ikhamba amaPakistan emalokishini. Asenzeni kanjalo ke silalele siyabonga. Phuma kware phuma. Phuma kware phuma. Ngana Mzansi ngana. Ngana Mzansi ngana. Thank you. My name is Sanele Kambule. I'm a leader of March and March at a national level. I'll be heading the program today to deliver the speech and memorandum to the honorable ministers right here. Puma kware puma. Sonipa msulu sonipa. Puma kware puma. Lalana msulu lalana. Ngana Mzansi ngana. Igama lami nguSanele wakaKhambule ongumholi weMarch and March ezingeni eliphezulu. Sihlangene ukuzofunda imemorandum nokukhuluma kuyinkulumo yethu esidlulisa kuDeputy Minister nomhlonishwa uMaya kanye nosekela wakhe. Siyacela ke njengamanje ukuthi samkele umama uMangobese eze ngaphambili esazokhuluma inkulumo yakhe. March and March, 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 March and March. Siyacela ukwazisa abalandeli bethu ukuthi phakathi kwethu kukhona inhlangano ilakho eholo baba uMancinza. Kukhona inhlangano eAfrika uMayibuye. Kukhona inhlangano iAction SA, inhlangano inkatha yenkululeko yesizwe. Kukhona inhlangano umkhonto wesizwe. Siyakwamukela konke lokho nabakhona phakathi kwethu. Jala samkele umama uZinhle uJacinta uMangobese wakaZuma. Amanani. Aibo.
ngathi aninginiki home ground advantage ngowa la phela mina